leli gama elithi umgodi waliyekelani. Nakuba selele lolu daba kodwa akekho olibele. Isigameko esashaqisa wonke umuntu emkhakheni wezikaqedisa isizungu, ikakhulu emculweni kaMaskandi. Lapha kwakubangwa igama elithi ilembe. Kodwa ke kuhle ngoba insizwa sezidla ngalukhezo lunye. Umqondo wami indlela ofanishina ngayo awungivumeli ukuthi ngathiwa khona umuntu ophazamisekelwe impilo yakhe ngenxa yami. Ngayitshela nje kade kwenzeka ngayi ebusuku ukuthi ngiyabopha ngibophi kuyafana ivithi sikubantu angeke izisuso ukuthi mina sengivula icala nani icala ke kwangeyona inhloso yami ukuvula amacala nani ngangizama ukathekhe icala wathi selivulwe uba umfowethu uqala so kwangekho emqondweni wami indaba zamacala nani ngangithi sizoba nendlela kuyilungisa le ngenza ngayo yabisilandela. Lensizwa iphila ntofontofo lokhu abathi ke ukudla isoft life. Ngepha umuntu uyayibuza ngempela ukuthi itohoza kuphi. Ubujongo bami abungivumela ukuthi ngivuke ekseni ngo5 ngibuye ntambama sengihamba ngiqeqezelwa isipuni esikhaftini mfana ngisengishayisile. Indlela engisebenza mina nje umsebenzi wami ukuswenka nje. Lokho ongazela khona yena nawe ukuswenka. Ubiyela simthole ematasa eqopha umsebenzi omusha we-EP yesibili. Sathi esenza ukuthi ngithathe isikhathi ngayo ukuthi ngiphe umsebenzi wami. Angibukelanga igama lami ukuthi sengidumile sengingakwazi ucula bengivele ngikwazi. Kodwa ngangafuni ukuthi mangabe ngikhipha umsebenzi wami ngokhiphe phansi kwamatende ngangifuna ukuya e-studio lesi sikhiphe ezinye inkunzi. Angazi ngathatha into ngithanda into yami ithatheke kancane. Kanti imali yami yabona indlela engisweka ngakhona. Mina nje uphethe remote emabhinqeni wami ngifuthe ayale mangifuthe le ali okwamanje nje amandla asenga kumina. Ngiyalawula nje emabhinqeni ngulawula noAbiyela. Hayi silawule lawulani. Ewe sishayile madoda othi umuntu akaqoqozisa isikhathini sakhe akwehlele ngendlela.